Yebo, ingane wethu impela eshubile ke eZimbabwe njengoba sibona lapha ke upresident ke wakhona eMasini Mnangagwa esememezela ukuthi uzobuyisela kamaplazi abalelwa ku67 emazweni wase-Europe ayethethwe umongameli waleli lazwe kongasekho Robert Mugabe ngonyaka wama-2000. Bafike ngaphandle basikhuluma kakhulu ngicela banqala ngenibingelele kuyona ke imboso CDMTV sithi nje uma usoqala ngonyana channel ake wenze kulungele uciphize usubscribe na notification bell uzithola zonke izindaba keshisayo nazo ke trendayo. Hayi wengane zawethu impela eshubile phana ke eZimbabwe njengoba sibona lapha umongameli ke wakhona eMasini Mnangagwa esememezela ukuthi uzobuyisela ke emuva kamaplazi awu67 ke awathathwa ngonyaka ka-2000 wayengumongameli ke waseZimbabwe kungasekho uRobert Mugabe njengoba ke lamaplazi ke wawanikeza kabantu abamnyama ethi ke ubavulela amathuba ukuthi ke nabo bakwazi ukuthi balime. Kanti ke wengane zawethu impela ke isimo ke sathanda ukubanzima ke njengoba ke kwagcina ke sokwehla kumnotho walelalizwe futhi ke kusale ke abantu bakhona ke bengena kudla ke befake indlala. Kanti ke wengane zawethu impela uMnangagwa ukholela ukuthi ke ukubuyiselwa kwalomhlaba ke kwabase Europe ke kuzodala ke uqiniswa kubudlelwane ke phakathi kwamazwe ke wase Europe. Hayi ke wengane zawethu impela ke zinjalo indaba besiniphathele zona la kuyona ke imboso CDMTV sibona lapha no president ke waseZimbabwe eMasini Mnangagwa ke ebuyisela ke amaplazi abuyisela ke amaplazi ka-67 ke emazweni ke wase-Europe ke ayithathwe ngazo ke isikhathi ke zama-2000 wayengumongameli waleli lizwe kungasekho uRobert Mugabe. Bafethu impela thina ke simboza CDMTV sithi nje ake nisivumele hlebe phasi ngedolo sithi qushe idibane kuyona ivideo elandelayo.